Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Umlazi Zone obizwa ngokuthi i-4 Phungula Zone ibise Ward 79 namhlanje lapho ibiyohand over khona umuzi kumama. Phela kuzokhumbuleka ukuthi umama ezinyangeni ezidlule washelwa umuzi, washelwa nayingane zakhe ezimbili zamantombazane ziphakathi kulomuzi. Kwangasala lutho, kwasala isiza nje. Namhlanje ke kube injabulo yodwa ke kumama ke esezonikezwa ke umuzi. Wena ke awubuke ke le video elandelayo ubone ukuthi kwenzakaleni. Ayithintithe ihlale nabangcwele kumama
Amandla siwomama base-Passport Phungula Zone. Sithe masizwa isimo esikhona ma sasisithi nathi ake siveze okuncane ukukhalisana nawe nokuthi mawusungenile endlini ungabe usuhlala nje ungenalutho mhlambe lokufaka esiswini noma lokubeka esitofini. Siye saphatha nakho-ke ukudla ukuthi uzokwazi nje ukuqhuba insukwana nakho nokuncane ukuthi ubone ukuthi mawusuqoqosha noma ulungisa izinto ubone ukuthi kuyahambeka. So nje ma sizothanda nje ukuthi siwomama base-Passport Phungula Zone awuwedwa, sinawe nje kuyona yonke into eyenzakalayo empilweni yakho, ungewena wedwa futhi umuntu bezobambona. Tata Msholozi tata. Tata Msholozi tata. Usihlalo mama wethu makombe. Sipho sethu. Usihlalo wembokodo yase-Passport Phungula Zone. Amen. Lo comrade umsebenzi omkhulu bafuthe sesiwenzile. Ngicabanga ukuthi ngabe zithi singakwenza sobabili lokho mfowethu ngoba nami nawo yasondela akasondela umama simvulele endlini yakhe. Asimvulele umama endlini yakhe. Ama-comrade asebenzile kakhulu bafowethu yakhiwa ama-comrade ngezandla zawo le. Yakhiwa ama-comrade ngezandla zawo le. Asazi noma wona ndovula lama uthikita nje kodwa kuqondayo. Ayenda bese sakhipha wakho wangani. Ngabe sowinile. Kuba imillion nje. Sondela ke ma. Sondela ke ma. Endlini yakho. Asimshayeleni laba ke okhiye officially siyabahandova kuma njengendlu yakhe esimukelisa yona ukumpholisa nje amanxeba kulesi simo adlule kusona. Cela wemukeleke mama. Comrade, kunombhede lobowula. Lombhede comrade uthengwe amalungu omkhonto. Kuno comrade nje balishila igama lakhe esenkotini. Umongezi naye bafowethu uthi egameni lomkhonto uthi umama kangathi ngoba nakuwashelwa umuzi abeselala phansi. Sicela kangene endlini umama nje ahlale kona simthatha isithombe. Sengaba ukunika yena uma ethu basho something. Ngoba ngokuvama imvungu iqhamuka kulabantu abasithela abasemakhoneni. Masingavela sonke nje ngasolibala. Mhlawumbe nomama athi noma ebeka lokho akubekayo kube ukuthi kodwa ubabonile abantu bebefikile kwakhe. Kungabi ukuthi kunabantu abafika abancashe emva kwezindlu nje bahamba angazi naye ukuthi bobani. So cha bafowethu siyabonga kakhulu ukuthi nifikile nabakhona sazonikeza umama indlu yakhe. Sesicela ukudedela umama ke uma kukhona naye akholelwa inkosi ukuthi afisa ukusho emalungelo omkhonto wesizwe. Simnike lelo thuba maqabane. Mandla awethu. Ngithanda ukubonga ukuthi niphumelele ngizafika la noma inhliziyo yakho ibuhlungu ukuthi ngishiya abantwana ngiphila nabo kodwa ke uNkulunkulu naye uthanda umkhize wamanje
ngoba naku bafike esibhedlela ngidekile kodwa ngangeke ngizibuze ukuthi kaze nengiphuma la ngizokushonaphi ngoba phela nesihlobo sakho siyagcina sigcine sibe sikhathalo wena kodwa ngingazi nayo ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nayo kwathi ngifike la sizolanda imphefumulo yabantwana ngeza sehla lapho kunomsindo oxokozelayo kodwa-ke manje ngathi ngifika lapho nami ngizididekele ngathi ngenhliziyo manje ngoba-ke laba sebethathile umuzi wami sebeyakha bakha babekathiwa elele kuzwile ukuthi i-MK iyakwakhela ngaphendula ngathi izozingakhele nje ingazelaphi abantu banganoduma angaziwa nokwaziwa bathi bona hhayi bathena bayasiza kodwa ngangakhona ngithena sengifika sekwenzekile ngiyabonga.